don't forget to subscribe and help the channel get to 150k subs. Fans, go to TV. It's the Club World Cup. Mamelodi Sundowns 3, Borussia Dortmund 4. I'm joined by Killer Walikosi. Awe Stibo. Fede. First of all, Stibo ngisendi condolence ku family ntate Msibi. Phumlane Msibi ngithi akalale ngokuphumula like lale ngoxolo. uNkulunkulu abenabo ukuthi noma balungiselela umsebenzi funeral yonke into ihambe kahle sikhala kunye nabo efamilini so ngithi condolence efamilini aka baba Msibi. Then mpinjami sichamuka la kuma Mamelodi Sundowns. Danko. I'm the only fan. Yeah. Enga pretend. Khuluma. Only fan. Sharp. Engasabi lutho ukuthi ngikhulume ngama Mamelodi Sundowns. Ngiyakwazi. Mpinjami ngize ngaba ne bulletproof but mina eyami heartproof. Yeah. Ukuthi akunandaba ukuthi bangithuka bathini. Yeah. But idliwe. Iziqinile. Inhliziyo seyiqinile ndoda inhlambe eSundowns kufana nokuthela amanzi wedada emhlana. Swak. Amanzi emhlana wedada. Yabona idada molithela ngamanzi emhlana. Amanzi avela azehlele. Yeah. Inja. Ngoba automatic inalamafutha lawo ukuthi amanzi akahlala edadeni. Ayayehla. Ayehla. Kuthi ungithuka uthini kimi nothing bra. Akukho buhlungu. Nothing bra. Ndawo. Next bra. Ndawo. Next bra. Yeah, no pain. No pain. Yes. And bathi no pain no gain. Yes. So njengoba ngana pain angain next enhlambini yabo. Yeah. Eksala bajiwe. Yeah, bashayiwe. Yeah, bashayiwe mpinjami. Bashayiwe. And guys bathi bameli South Africa. Yes. Mina ngisudomkopo mina. Awusidomkopo? Yeah, iSundowns ayimelanga South Africa. Imele? Imeli Sundowns. Yeah, ayimelanga South Africa. Basimele bona iSundowns. Kube bebamele iSouth Africa. Ngaba bahlazisa ku PhD. Bamqoshe lapha yana elentuzaneni. Ngaba bahlazisa ubaba uMndawo. Amdala kangaka ubaba uMndawo bomqosha lapha yana. Uyabona? Ngaba bahlazisanga uJimmy umtokwa. Asidudla kanje bamkhipha nje so snacks. You understand? Edot. Yazi ukhona umunye useze webhakani. Uthe baba abatsamayi ngambona ukuthi uyaswaba ngithi mina kanti abaya kwini. Yeah. Abaya kwini. Indoda uyabona mangahamba isquad. Mangahamba isquad. Khona lo Cherry lo webhakani. Nene ngimkhohlwa igama. Mahabo. Yeah, ngimbona swaba ngenye indlela. Mangahamba isquad impinjami. Siye somewhere someli South Africa. Mina mangavela. Or uPhD avele or ubana avele. Angeke uzuzwe bamqosha. Ane ngoba isquad simele iSouth Africa. Ibafana bafana or amajita ameli South Africa. Never qosha. Yes. But waza waqoshwa. Yeah. Abamelanga South Africa. Basimele bona. Basimele bona. Yeah. Kungakho mpinjami uyabona kahle mina angeke uzungithole le eTlorkop. You'll never go. Never. Angeke uzungithole ngiye la iPirate icashe khona. Stadium. Yes. La icashe khona angeke uzungibone mpinjami. Mina ngiyakwazi natural. Wazi ekhaya. Ngiyakwazi ekhaya. Wazi ekhaya. Manje abanye abantu emakiba bakwazi. Bagqokana neekipa zePirate baye eTlorkop. Ndoda. Babaqosha. Kokuqala uya kanjani ugqoka iskipa sePirate? Ndoda. Enatural angeke uzungene ngesikipa sePirate. You'll never. Never. Nese-Sundowns noma isayiphi team never. Kusekhaya lapha yana. Ujika kuma sekuzana. Usaqhamuka lapha yabona mos kune curve da. Yeah. Kunama security da. Yeah. Bavele bathi papa tsamaya. Ulahlekile. Emamo. Yeah. Utlotsene. Yeah. If uyaparanga jersey. Yeah. If uyaparanga maybe uyapare formal. Yeah. Ukatsene. Yeah. But if uapare Pirate Sundowns
dula ka mo ke plek ya gago ena uPSD uyengeskipper sePirates udakiwe mara bafethu mara PhD nganani uyaphi makaqeda uthi hey my friend must call me so that I can what edwata mina ngakhiphela inye igama ku UK Bros wathi angisafuna ukulikhuluma lelo gama but ngaba itopic eSouth Africa you understand so namuhla kumele kuzwele uPhD kumele kuzwele ubaba umndawo njengoba namuhla uyakwazi ukuza la ku interview yagqoka ama brand hayi angisebenzi angisebenzi le ayisipani mara mpinjama labantu ba deserve something but deserve muzokutshela ekugcineni what do they deserve Sundowns what do they deserve Sundowns what do they deserve benzilanga lami okay yabona iSundowns angazi ukuthi ijabuleleni ngoba ngiyabona kuma social media but Sundowns is the best team Sundowns is what yes I'm great lokho yeah angiphiki abantu balwela 3 point yeah bona balwela 3 goal yeah guys abo bana bathathe 3 point namuhla Dortmund bathi kusalayo 3-4 kushode kancane hayi kanjani bathi helele riba utlwile bari seba mawa helele kiri tanki murena ijiwe sanda helele riba utlwile bari seba mawa helele kiri tanki murena ijiwe sanda bari danki ke murena ijiwe Sundowns yabona khona njalo siphelile isikhathi sokuthatha ama selfie America yes and manje itime ukuthi baze ekhaya Josie but Josie ngifuna ukuthi ifamily yakhe mayibonge ngoba bazothola ibonus bonus wonke ama supporter we Sundowns lawa le ama families awabonge ngoba bazothola ibonus remember kube bemele basebenzise 100,000 so bazosebenzisa 30,000 cause bayabuya soon baseyivile baseyivile le mali uhlala ehotel even nobaba umtsipe mangabe lama supporter lawa hambe mahala ekazowabhatalela 200,000 50,000 nayo sevile you understand isele 150 cent isele mpinchama so ngithi ayikho congratulations to Mamelodi Sundowns ngokuthatha 3 goal hayi sababongisa but mpinchama ngaphandle kokuthini yabona uRenas mfethu uRenas sengikhuluma ngama player ngisakhuluma ngeSundowns uRenas is star utop mfethu amanga jealous down ngize kulo lo mfana lo uRibeiro uRibeiro na star uyabona hayi uyadlala umfana congratulations ukuthi bathole lama lentuzana but man of the match ayiphumi ngibo but ba grand bamnanda umona phansi mnanda majida net mina Sundowns vele ngiyithanda ngifuni and straight angifuni ukuthenga ubuso bomuntu futhi anginandaba ukuthi umuntu ucabangani angifuni ubuso bakhe angifuni totally bangathi hey killer in angifuni Sundowns la eSouth Africa ngisupport iKaizer Chiefs kuphela ngaphandle emateam angaphandle ayikho iteam engiyisupportayo but yonke iteam edlala neSundowns ngiyayisupport injalo killer yes abahleke before sivala lalela ke ngifuna ubahleka la hey guys abekale ayibhala kanjani intana hey akeke ngize kubayeke Sundowns idliwe Sundowns idliwe iDortmund Dortmund ibulala Sundowns Dortmund idlaye mano
hey babadlela babadlela no i-professional hleka le professional hleka noma ungangivusa ebusuku ngizokutshela ngithi hey Sundowns idliwe hey Dortmund idlaye bani idlaye bani wazana for 2 minutes anyana yeah. He's a pro. Professional hacking. Yeah, professional hacking. Yes, this is long some professional hacking. Emngani wami ukwathile wena iSundowns mayidliwe. Ngikwatelani nje. Nandabona indaba zase Cronon Corp. Baqosha ama-member akho remember. Bathi benzeni and ba mislead ukuthi why family of Orlando Pirates fans beyilapha laphana bebeyovalelisa bebeyokhapha umdawu i brother kaJacob umdawu khulisi kuyama family lapha family lalela mpintsha imistake ngolubefaki attire Paris lalela amabhakaniya nawanamanga athanda izinto aratadilo you understand yeah bathanda izinto ngoqala lalela bathi baye lapha uPhD uthe uPhD thula phela ubaba umdawu lalela uPhD uthe yena invitwe umntana kaMtsiphe uHlophi ubaba umdawu uthi bekakhaphe yena ngoba ayovalelisa isihlobo sakhe yema guys ningazosiceda la ibongo ofanana nizothi nihlobo nazodlala ngani akusihlobo sekakhulisa umdawu uchaza ukuthi bonke banesibongo samba kaJohaga bakibo omnangwe mfowethu yabona kuba ukhulisa emndawu ne uthengisa amatamati kuba ukhulisa emndawu uthengisa amatamati bengeke athi isihlobo sakho yes ngoba udlala ibhola uthi isihlobo sakho sibonga ufanana mangazodlala ngathi babaqosele zona lezi umdawu wangena yekelani ukuthanda indaba they are not related never bahlobene kanjani bathengisa amatamati kuba uthengisa amatamati umndawu bozozo bathi hayi umndawu othengisa amatamati wakini athi hayi akusiwa kini angeke professional hacking uyabona mawuzobuza umanqoba mncithi ukuthi wakuphi umanqoba mncithi sazana ekhaya before azoba professional bokuthisha lo egcineni abantu bazathi mara ukwazi umuntu uyampika ukwazi umuntu asuka kini umanqoba mncithi nangu ranga Chivaviro ne wangakini Nyamfrostana waseKaslami but akusuwa sekhaya kodwa wangakini yeah but I'm proud ngaye ukuthi uyiplayer eliphakamisa iKaslami you understand uphakamisa indawo yamara but angeke ngize ngifike ngithi mangabe bayasamwe bese mina ngithi bengiyovakalelisa umntana sekhaya ini ngibizwe uyi hayi madoda ningabothanda izinto awushoke mngani wami aqoshelweni baqoshelwe akusife uke wabona ifamily iqoshwe mara uyabona chairman edot koqala uye phathini ongamenywanga kuyo kwesi2 ugqoka iskipa sePirates kwesi3 ufuna wena sikuzwele mabaqosha and wonke amabhakaniya ubani umdawu uthami ubani Jimmy noJimmy bekhona la naye bafuta nsushwamanga bekhona yazi neshwamanga professional hacking ungayizi bekhona Jimmy buhlokwa babaneki bayigroup banyana Jimmy buhlokwa yes nalo ntombazane lo nalo ntombazane ubani Magabo naye bekada
nithanda zintoni na Pirates nini and ubakhuze labangani bakho khuza them balazisa hey mina mfethu mhlambe bengizothola icall uJessica mhlamba ngibuza ukuthi Killer boyofunani lapho boyofunani kulungile mngala mngikuswile hleking professional kulungile I will coach them nicely bakhoje mngani wami ene mngani wami abangathi mabenza ama mistake baye endaweni zabantu then bafuna ukuthi sibakhulume kahle kuma social media ekubeni uthami uPhD basho kube bomngani wami bekumele unginikeze icall nothi uhamba ungikhulume kabi hey ubaluleke ngani bese simkhulume kahle iPhD liyana eyenu iPirate efifiyelayo akusiyethu eyenu efifiyelayo yathi Kaizer Chiefs angeke PhD and kuyiKaizer Chiefs akakumlandelo nePhD kungakho singabi nePhD ngoba thina asififiyeli ibona bane proud of Buccaneers sine PhD yeah PhD efifiyelayo yathi so always win balishaya mhlawumbe sathamisa iPhD lapha kunini yeah sathamma thina noma singafundanga singanayo iPhD but thina letha ififiyela uchebo sePhD babujwa uma ukuthi ngine PhD but anyway hleking professional mngani wami hleking anyway impintshaka asivale le ndaba ngoba ungisa ngomsebenzi kungaze kuse mangikhuluma nalabantu phela angazi ukuthi bancengani but anyway guys santhanda but akafuni comment Isandawusidliwe idliwe phina